Ake ngiphinde futhi ngibheke olunye udaba la. Nayo-ke intombazana ibisencanyana ikhula. Yasiba ukuthi iba umakotshana kusho ukuthi-ke la okwendele khona lowo sisi lowo usefike nomlekeleli wakho ngumsizi. Awuzokhona ukuthi kube lula ukuxhumaneka noma ukuthumeka ey'ntweni ey'thile ngoba umakoti isikakhulukazi kuney'ndawo angakwazi ukuyihamba ney'gaba angayikwazi. Akekho umakoti ovela athi ngephuhla ahambe igceke lonke lapha kuyaluzwa hhayi akwenziwe emzini wamadoda lokho. Ngaphandle-ke uma niy'bhalele nihlaye ningashadanga ngesintu hawu cha ningayikhokhela nenze ngendlela yenu ngoba vele niy'bhalele. Kodwa nje uma ngabe ukuthi wendlela usini nesigcawu umakoti kunezindlu angayingeni kuney'ndawo angayihambi. Uyabika nakhona ungeniswa endlini yangenhla lapho khona endlini kagogo kunemdati yakhona esoyikhuluma ngelinye ilanga ukuthi ungeniswa ngani kungani engeniswa ngasamthing lapha endlini kagogo. Cha kubulawa sona isilwane bengazi abantu bethu becade kubulawa isilwane cha mangabe ngeniswa kagogo lunosuku lakho-ke lokho siyokukhuluma. Nansi-ke ingane yentombazana kade umakotshana siyakhula-ke empilweni. Sekuyavela ukuthi wena unesinyama noma unenyongo yokomunye umuzi noma nginesinyama. Yebo sekumele leyo ngane phela iyoshisa inyongo. Kukhona le part okuthiwa umakotshana sekumele ayoshisa inyongo kulo muzi okade ebambele khona ngalo kade umakotshana khona ngaleso sikhathi leso kwakugane khona lo sisi lo wayemakotshana kuyena. Ngoba swabuya nenyongo yakhona njengoba kade ehleli khona sekuyohamba kuhambe kuyena kube khona izimo ezimelayo empilweni noma ezivelayo ukuthi no wakwaba umakotshana sekumele ngane yoshisa inyongo. Umhlalisi wayeshisa inyongo bafethu hayi ukuthi wayeshisa inyongo uyayishisa inyongo umakotshana noma ngizothi umhlalisi. Yonke into akaZulu uma ngabe uyenza igcina isihambe sivela ngesinyama kwena ngoba into efuneka siyazi nekufuneka siyenze siqonde simbethwe abantu abaqinisekisa kakhulu umuntu mangabe ukuthi uyaphila ukuthi kukhona isidalo esuke siphila kuyena. So ngalenkathi wena uphila sebekubona kwenzeka igaba zomuntu kodwa kumele zenzeke kumuntu athathe suke segana bayibuza ukuthi awule ngane segane kabani kanti so wena usube nenyongo yakomunye umuzi sekumele ukuthi umakoti yoshisana yoshisa inyongo enza umbondo awuhambise emzini lapha nake wayemakotshana khona bese mefika lapha nake bese bemthengela izinto bemenzela isulukesi lokumembesa umakoti njengomakotshana bemgqokise. So le process yokushisa inyongo akusiwona umkhuba iprocess kamakotshana vele ayenzayo. Ingakho nje ngisho ngithi kufana lento ukuthi umuntu kuthiwa lawo bantu labo nayo banosuku lwayo babambise bazitromisi. Ake ngithi nje bamisa intombi nto isinetromisi zayo nayo izintombi nto ifaka isidwaba yemuliso. Khumbula ke isidwaba ukuthi isidwaba singesamakoti singesankosikazi akusisona isidwaba somuntu ongagananga. Cha isidwaba akusisona somuntu osayintombi akusisona setshitshi and ngoba futhi ziyaboleka idwaba hleze eharishwa isidwaba singesomuntu osewumakoti okanye osekulungela ukuthi usengaye emzini womuntu lapho sekhishelwe ngisho inkomo ngoba kweminye imizi kuyenzeka umuntu alandwe ngezimo zokuthi cha leli khaya ngena kulona leli khaya aganele kulona noma alotshole kulona alinayo umuntu omdala. Ngakho ke lowo muntu lowo mhlawumbe egcina sezohlala ekhaya ngezimo ezithile kanti akakaphelile akabe unkosikazi. So ke ngizitheni ke lento ukuthi isitromisi kube yisona esimisa intombi amika simiswe izintombi into ezifaka isidwaba bese kungabi khona imbuzi ewayo yokukhumula lezi ingane idwaba. Yenye into le ngamaphutha sazoke sikhulume ngayo ngoba abantu bambethwe izalukazi ezingafani ezihlukene noma bambethwe amathongo angafani anekhwele engafani. Ingakho nje amanye amathongo ekwazi ukuthi ingane eyivulela inhlahla amathonga kababa ingenzelwanga lutho kababa ngesimo sokusebenza umsamo wakho ukuthi ingane la ekhaya ayukuhlala komunye umuzi angeke
ihlale komunye umuzi. Ingane khona imizi enjalo thothi ingane ayihlali komunye umuzi. Uthola ukuthi into zawo ziyayifela mika malume, ziyayihambela kahle mika baba. Lokho ke sekusho ukuthi abakababa bathola amandla beyilande le ngane ibuye ebheki ize ngala. Ngoba into zawo zivuna kabani? Zivuna kababa. Abathonga abantu abafani. Ayibheke ngisho ingenzelela ukuthi bayivulela inhlahla bayithanda, bayilwela, bayicomplainela ngisho bengenzanga lutho. Ngakho umuntu uma efaka isidwaba engasiyona intombi, amake engasiyena unkosikazi, automatically idalo ezinye ziyamangala kuyena ngoba abantu bambethwa abantu abangefani. Ukuthi usewumfazi kabani ngoba esefaka isidwaba. Hawu thina simazi. Yingakho phela kuneyintombi namhlanje ayigcina imisa kithi manje na 35 years. Ayikazi iqome. Uthola intombi khona endaweni i-right ingane yabantu isiyeqiweza igaba eziningi sekufuze abe la ngane siyathanda. Siqome zonke ngaphathi kwayo nayiqomanga. Uthola ukuthi kwadini isidalwa kuyona noma sabona isifaka isidwaba. Isalukazi saxaye ukuthi awusinkosikazi kabani. Sahlehla sagcina sangayibona ingane ikhumulisa isidwaba noma zangabe isakwazi kuyifunela umende izalukazi ngoba umuntu efana umende ufunela izalukazi zakubo. Ingakho ngisho sekuneyinkinga ukuthi mhlawumbe beselotsholo kwase kuba nezingcinamba sokhuluma ngelinye ilanga. Kubalekile ukuthi mangabe ingane sithi mina ngisamthanda lo mfana akalande impahla zakhe noma inkomo zakhe. Angimele phela mase lande impahla zakhe bese kuyathulakala. Sengimele kuye futhi emsamo straight. Kulezi zalukazi ezamnikeza ezamfunela umendo. Bomasibanibani nina bala ekhaya. Akambanga ngendlela efanele noma kulunganga kusibanibani. Sesiyacela ke kodwa ukuthi kwenzeke nje ngoba into yakhe ayibangisalunga inosuku lalo esiyikhuluma. Ngikilento yokuthi yonke into esiyenzayo isensitive kakhulu mangabe umZulu inzima ijulile. Into yesintu ayonto elula. So ke ingane emakade uMagotshana kumele iyowenza umbondo yoshisa inyongo emzini. Yeah. Ishisa inyongo kahle emzini ukuze ingane izokwazi ukuthi ingalokhu uvuka indaba ukuthi unesinyama, unesicwaca, inenyongo yakaMagotshana. Inenyongo uMagotshana ngoba yayi umhlalisi. Yingakho abantu koMagotshana beze begana lapho. Uthothi abanye lebathanda ithongo ngempela. Uyabona begcine bese beqoma khona insizwa zakhona lo ndawo ucothi usiyalotshola umuntu usekuba umakoti wakho kube umlando. Ngoba qala into yayenziwa ibe umlando. Kwathatha ngishizele lamane eqala. Nje kuthatha izelemane kube kuhle kube nje ya. Kungabi nankinga zalutho ngihambisa ngoba sokubuke ukuthi awu ubehlaliswa yilonga lenkathi lesebhizi kukhonta ayilungisela esagezi sayiqhola ehlasa utata wabo. Begcina sebe yabo. Bekuyinto nje ibiyenze yaqathothi izelemane zigana indoda eyodwa. Yabo. NoMagotshana kuyenzeka agcine segana lawa uMagotshana khona. Kanti isidalwa samthanda nomfana wakhona wafika wamthanda. Yakhula ingane into ezindala wathi lo muntu uMagotshana ka ingakho nje kwesinye isikhathi ke kungafanele uhambise ingane sino 14 15 ngoba ngempela eyikhohlwa. Ingcono imise no 11 10 12. Kodwa imise 13 14 15 mise uMagotshana lo ngane hayi kulikhona. uMagotshana eshisa inyongo uzinto zakhe zizohamba kahle. Ngiyabonga ngethuba ku YouTube Inkosi Emozi 02. Ngiyabonga.